Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Sihlulekile vele ukuthi sicime because namanzi ayelewa siphelela. Ama-firefighter afike ngesikhathi sawo namaphoyisa afika ngesikhathi. Kushone amalungu omndeni owodwa amahlanu ngesikhathi kuqubuka umlilo ongqongqose umjondolo eSteve Biko Informal Settlement ekuruleni kanti imbangela yalomlilo ayikaziwa. There is no case, and that they're at pains and they're desperate in terms of trying to actually pin something down on Comrade Duduzile. Indodakazi kalowo wabe umengameli wezwe Jacob Zuma, uDuduzile Zuma Sambudla, uwaphekile amacala ogqugquzela izenzo zokuvukela umbuso kanye nokuphehla udlame emphakathini enkantolo ephakeme yaseThekwini. It's quite sad because as people on the ground that's affected by this on a daily basis, that's invested in what's happening in our community as activists, you know, we are the people that's supposed to be there. We are supposed to be first priority. Izakhamuzi zase-Westbury nase-Reiger Park zinongabazane ngokuthi uhambo lukaNgqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Firoz Khatshale namhlanje luzoletha uguquko oludingekayo kulezi indawo eseyiphenduke izizinda zodlame lwamaqembu eyigelekeqe. For me, friendly games don't exist. Every game we have to be focused and concentrated and trying to win that game. Umqeqeshi wabafana uHugo Bruce uthi umdlalo wokungcweka neZambia ngomgqibelo kufanele bawunqobe noma kanjani njengoba uyingxenye yamalungiselelo omqhudelwano we-Africa Cup of Nations. Mbukelisi kubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa enizethulela unoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe qwa. Mbukeli sithanda ukuxwayisa ababukeli abaneyinhliziyo ezisheshayo ukuzwela ngombiko olandelayo. Kushone amalungu omndeni owodwa amahlanu ngesikhathi kuqubuka umlilo ongqongqise umjondolo eSteve Biko Informal Settlement ekuruleni kanti imbangela yalomlilo ayikaziwa. Kusenjalo uhulumeni waseGauteng uthi uzohlinzeka ngosizo oludingekayo. Lemfucuzo ibona lapha bekuyikhaya lomndeni onamalungu amahlanu ashe anqonqa azashona ngesonto ebusuku umakhelwane uthi bazamile ukuzolekelela kodwa kwanhlanga yemoka nomoya. Obamemezile nomama ngaphakathi simzwile makamemeza athi umemeza lo mntana entombazana ukuthi bekaphuma ekamereni lakhe sathi sizama ukuvula sahluleka so bonke bashe banconca laphakathi. Lensizwa iyona yodwa sisele kulomndeni kanti ibonele ngawaya amehlo umndeni wakubo faka phakathi abazali bakhe bobabili bekhala kabuhlungu beshiswa umlilo. Angiphuma vela umlilo ugcwele. Sihlulekile vele ukuthi sicime because namanzi ayelewa siphelela. Ama-firefighter afike ngesikhathi sawo namaphoyisa afika ngesikhathi. Ngakho nje vele yonke into sele kunje. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uthi umnyango wabo uzozama ukufaka isandla la sidingeka khona. Simnyango sibetheke khulu sibetheke iduma ngophiko sithi sichirile emndenini okuseleko ukuthi mhlambe kufuze senze iminyanya yesikhumbuzo yokukhumbula abantwana bethu enkoleni zombili. Obambe njengondunankulu wesifundazwe eGauteng uLibogang Mayile uthi kuzothunyelwa iminyango eyehlukene ukuze iyokwelekelela. Uhulumeni sizawusebenza through umasipala umnyango wezimfundo umnyango we-human settlement ukuthi sibone ukuthi sisiza kanjani umndeni sikhona ukubasula inyembezi. Ilungu lomndeni litshela iziko leindaba ze-SABC ukuthi abazali babo ngabakudabuka eMozambique kanti idumbu zabashonile zizothathwa ihanjiswe ekhaya ziyongcwatshelwa khona. Indodakazi kalowo wabe umengameli wezwe uJacob Zuma, uDuduzile Zuma Sambudla, uwaphekile amacala ogqugquzela izenzo zokuvukela umbuso kanye nokuphehla udlame emphakathini enkantolo ephakeme yaseThekwini. uDuduzile Zuma Sambudla ubebukeka ekhululekile ngesikhathi engena inkantolo kanti uyawaphika womathathu amacala athoswe wona. Usolwa ngokugqugquzela izenzo zokuvukela umbuso kanye nokuphehla udlame emphakathini ngesikhathi sezidubedube zangoNtulikazi ngo-2021. Ufakazi wokuqala wombuso uMajor General Gopal Govender utshele inkantolo ukuthi yize kwathatha amaphoyisa iminyaka emine ukubopha uZuma Sambudla kepha umbuso unecala eliphathekayo.
Uphinde watshela inkantolo ukuthi ama-tweets kaZuma Sambudla agqugquzela umphakathi ukuthi uhlanganyele ezenzweni zodlame ngaphansi kwesiqubulo esithi #FreeJacobZuma. Inkantolo iphinde yezwa ukuthi kunamaqembu eWhatsApp angaphezulu kwe-160 asungulwa ngenhloso yokugqugquzela abantu ukuthi baphehle udlame esifundazweni iGauteng naKwaZulu-Natal. Ngaphezulu kwalokho uGavenda uphinde watshela inkantolo ukuthi abanye abantu abanindeka kulezi nsolo banobudlelwane namazwe okubalwa kuwo neCuba. Yize kunjalo-ke kepha iqembu Umkhonto Wesizwe likholelwa ukuthi leli cala linenhlese yezombusazwe. The mere fact that you cannot have a nexus, and that's the word he was using, the Major General, and from a tweet and then link it directly to any malicious activity that was happening during the, that time in 2021. That alone tells you that there is no case, and that they're at pains and they're desperate in terms of trying to actually pin something down on Comrade Duduzile. Umbuso kulindeleke ukuthi ubize ufakazi wawo wesibili kusasa. Izakhamuzi zase-Westbury nase-Reho Park zinongabazane ngokuthi uhambo lukaNgqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFiroz Khatshala lwanamhlanje luzoletha uguquko oludingekayo kulezi indawo eseyiphenduke izizinda zodlame lwamaqembu eyigelekeqe. Oshe uKhatshala ubehlangene nabaholi kulandela isigameko sokubulawa kwabantu eWestbury. Izakhamuzi zendawo beziwotha ubomvu zithi njengabantu ababhekana nobugebengu nsuku zonke bebenethemba lokuthi uNgqongqoshe uzobapha indlebe. We are the people that's supposed to be there. We are supposed to be first priority, in terms of bringing solutions to what's been happening. Any discussions should include us, not exclude us. So it's quite disheartening. We need a hybrid approach. Solutions, we need to close down all the lolly lounges in our community. The police know who are peddling drugs. They know who are distributing and selling. They know all the lolly lounges in our community because they drive past them. Imeya yaseGoli uDada Morero obeyingxenye yomhlangano uthe sebesungule ikomiti elizobhekana ngqo nokulwisana nesidakamizwa emphakathini. The city of Johannesburg has also re-established what is called the Drug Action Committee, which has not been there for some time. Now it's in operation, it's in the mayor's office. We are now beginning to find other stakeholders to participate so that through that structure we can also look at what other programs we should bring in those communities to fight the scourge of drug abuse and substance abuse. Kanti uNgqongqoshe uKhatshala uthe kuzobuyekezwa nezinhlelo zokubhekana nodlame oluqhutshwa ngamaqembu ezigelekeqe esifundazweni esikubazelwe lesi sihlava sodlame lwamaqembu emgulukudu. Strategy, it has a lot of different elements, and the strategy, the government is allocated funding for the implementation of that strategy. Iphini lenhloko yamaphoyisa omkhandlu idolobha ekuruleni eselathatha umhlalaphansi uRevo Spice utshele isigcawu sekhomishana kaMadlanga ngeinsolo zokuthi usamabhizinisi oseyinkingeni kamuva nje uVusumuzi Cat Matlala ubevunwa izinto ehlomula ngokungemthetho ngenxa yokushomana kwakhe nezinye zezikhulu ngaphansi kophiko lamaphoyisa omkhandlu idolobha iEMPD. Gameko ezidalulwe nguRevo Spice ngezinsolo zokuhlukumeza beziqhutshwa ngamaphoyisa omkhandlu ekuruleni ubalule achaze ngesehlakalo saseBrakpan mhla zi-15 kuMbasa unyakeni u22 lapho etshele khona ikhomishana kaMadlanga ngesenzo sokushaya komuntu owagcina ephangalele emva kweinsolo zokuthi washawa ngamalungu eEMPD. The person who he has actually turned state witness. He submitted a 204 application and statement as well. He said that the person who they were torturing and in questioning or interrogating, he actually had said to them, but he's got money in the house, 500,000 rand, he'll pay that if he could lose them. uRevo Spice udalule nokushaqisayo ngezinsolo zokuthi esinye sezikhulu zeEMPD uBrigadier Julius Mkhwanazi uke wamesabisa ngezinsongo zokusocongo ngenxa yokuqhubeka kwakhe nokumphosela inselele. I am suddenly approached by a person from the State Security Agency, and
he is stating to me that they, as State Security Agency, have picked up that there are death threats being made against me, where this Brigadier Mkonasi and other officers was discussing in Katlehong area, they were discussing to rent or hire Inkabis, which is a hitman from the KZN area. So they were discussing this, and they already have plotted the concept of it's easy to take me out because I drive in my private capacity. I also have motorcycle. Ikomishana kaMadlanga iyaqhubeka kusasa. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeinsolo zokugxambukela emsebenzini wamaphoyisa belihlangene namhlanje ngenjongo yokubhunga ngombiko walo wesikhashana. Lombiko uveza umsebenzi osewenziwe kanye nenqubekela phambili yophenyo kuze kube manje. Izihloko ikomiti elibhunge ngazo kubalwa udaba lokwelulelwa isikhathi kanye nokuvakashela usomabhizinisi osejele uVusimuzi Khethi Matlala ukuze bampheke ngemibuzo. Indeed, Chair, the findings on our end suggest that they do have adequate facility that they can host up to 400 people. It is dividable. If we want to make it smaller, we can do that. The facility also has adequate chairs and tables that can comply with our requirements. Ikomiti kumele liphothule ukuhlela izinsuku okuzovela ngazo abanye ofakazi abaqavile okubalwa kubo uBrown Mokhotsi kanye noPaul O'Sullivan. It is not a report that is meant for, like, if you listen to what Nicolette say, that this is just a draft. But in the last meeting, the members have said, when you, Chairperson, when you write a letter of extension, requesting extension to the Speaker, it must be accompanied by a brief report of what the committee has done, so that the Speaker can be able to appreciate that this is the amount of work that has been done and this is the work that is still outstanding. And therefore, the request for extension is justified. Kuleli sonto kulindeleke ukuthi inhloko ye-NPA u-Advocate Shamila Batohi kanye no-Cedric Nkabinde oyinhloko yezezisebenzi ehhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa bavele phambi kwalo leli komiti. Mbukelisa siqu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. We have received a weather warning from the Weather Service indicating that a level 4 severe thunderstorms warning is in effect for large parts of the province. Ababhekele inhlekelele kwaZulu Natal baqhubeka nokuqapha isimo ngemva kokuthi izangoma zezulu zikhiphe isexwayiso sesigaba sesine semvule namandla kulesi sifundazwe ngemva kokuthi izikhukhula zenza umonakalo eNyukhasela. Siphinda sikubingelele sikamukele mbukeli mangabe usanda kungena asikhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Kule nyanga wonke amehla azobethe njo eNingizimu Afrika kanti SABC izokuthulela bukhoma ingqungquthela ye-G20 njengomsakazelo semthethweni. Thola konke okwenzeka esitations zomsakazo ze-SABC eziyishumi-nesishiyagalombili. Kumabonakude bukela kusakazo okukhethekile ku-SABC News Channel, SABC Lehaye kanye naku-SABC 1, 2 no 3. Thola yonke imininingwane ezinkundleni zokuxhumana nasesiteshini esikhethekile se-G20. G20 South Africa 2025 siletha ekhaya. Amalungu emndeni yezisulu zesikhathi sobandlululo azwakalisa ukukhathazeka njengoba uhlahliselwe umhlazi ngama-26 kwephezulu umsebenzi wekhomishana iGampepe. Lemndeni ikholelwa ekutheni isigcawu sibanjezelwa ngenhloso. Yesulu zesikhathi sobandlululo kuyimangazile ukubambezeleka kwaso lesi sigcawu njengoba sihlehlisiwe nje. National Prosecuting Authority and the Department of Justice are to file their founding papers in the application for recusal by Wednesday, the 12th of November, and answer thereto by Monday,
the 18th of November. uThembi Simelane ngudadewabo kaNokuthula Simelane nowayishoshovu se-MK esathunjwa ngo-1983. uSimelane ubemele umndeni wakhe kulesi sigcawu. To live by the obligations of the TRC Act. That's all. And the reason why I'm here. If I am happen to find the remains, I'll be glad. If I don't, I must be given the truth, and I will live happily ever after. Ni ikholelo ekutheni kunabantu abagxambukele kulolu daba. When you're guilty, you try to delay as much as you can because that's the only strategy that you have, which is delay. And again, unfortunately, they've succeeded today, but they won't be able to delay the start of this commission forever. Namanje akwazi ukuthi le commission izothatha isikhathi singakanani ukuba iphothula umsebenzi wayo, kodwa isamile ekutheni idinga isikhathi esiningi ukuba yethule umbiko wayo. Umsolwa wokuqala ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uMuzi Sibiya uphindele ebhokisini lofakazi namhlanje njengoba umbuso ubuqhubeka nokumpheka ngemibuzo. Izinsolo ezenziwa owayengummeli womsolwa wokuqala uMuzi Sibiya uAdvocate Thulani Mngomezulu zibonakala zizocindezela uSibiya. uSibiya ke ubuzwe ngezinsolo ezenziwa ngumngomezulu zokuthi uMeyiwa washona emva kwengxabano phakathi kwaLonge weThwala nowayintombi yakhe uZandile Khumalo. Kusolwa ukuthi uThwala wayephethe isibhamu. Kudlalwe ke ivideo enkantolo ekhombisa uThwala kanye noKhumalo bese Phosphorus emva kosuku kwenzeke isigameko. Kule video ke kubonakala uThwala ezihambela kahle. The proposition that was made by Mr. Mngomezulu was that Mr. Longe Thwala shot himself in the ankle in the process of shooting at the deceased. Akukho engikwaziyo ngokudubuleka kaSenzo ukudubuleka kabana akukho engikwaziyo nje ukuthi kwenzakala kanjani. Umbuso ugxile kakhulu ezinsolweni zikalo owayengummeli kaSibiya. He's going to prove it later on that Longwe is the one who fired a shot to Senzo Meyiwa. Mekho Mngomezulu angazi ngoba yena ngokwakhe akasekho umuntu ebekwathi ebeyithi uzoprova leyo nto leyo. So mina ukuthi kwenzakalani uzoprova ini Mngomezulu angazi lutho, anginalo ulwazi lwala. Engikwaziyo nje mina ukuthi angazi lutho ngokufa kukaSenzo. Liyaqhubeka kusasam. Ababhekele inhlekelele kwaZulu Natal baqhubeka nokuqapha isimo ngemva kokuthi izangoma zezulu zikhiphe isexwayiso sesigaba sesine semvula enamandla kulesi yasifundazwe ngemva kokuthi ikhukhula zenza umonakalo eNewcastle. Imvula enamandla ehlasele esifundazweni sakwaZulu Natal kakhulukazi endaweni yaseNewcastle ishiye umonakalo omkhulu. Izakhamuzi zikhala ngokuthi umasipala uyahluleka ukulungisa inqalasizinda yokuhambisa amanzi. Siphazamisekile kakhulu ngoba amanzi agcina irank izolo engenile ngenxa yokuthi ama-drain lawa alapha amanzi awakhoni ukuthi adlule khona bona. Bona nje lamoto la ablockile. Amanzi kulula ukuthi kungenzeka ingozi sikufanele sihlale sicophelele kakhulu. Amanzi asihlukumeza kakhulu kanti nakhona nje irenke kuba nzima ngoba phela abantu ikho labahlanganela khona yabo. So mase kugcwele amanzi abantu balahleke izimoto seyijika empty ngesimanje abantu abazi kumele bagibelele usilimaze nje kakhulu. Siyacela nje umasipala impela ungenelele lapho. Izangoma zezulu sezikhiphe isexwayiso sesigaba sesine semvula elindelekile. Received a weather warning from the Weather Service indicating that a level 4 severe thunderstorms warning is in effect for large parts of the province, specifically where we are right now in Newcastle under the Amajuba district, also parts of the Utuela district, parts of Utuela district which has got Ladysmith under 8, also parts of Pietermaritzburg, Umkhondovu district, and parts of the Herikwala district, parts of the Ogu district in the area called Umuzi Wabantu, and also parts of Zululand. We are expecting though that these weather conditions, according to the weather warning, they are for today and tomorrow, and they could lead to localized flooding. Ogaqele esobmeya ekuruleni eqenjini iAction SA uXolani Khumalo ufungiswe ngokusemthethweni njengelungu lesishamthetho salomkhandlu dolobha. Lo ufunga ngokuthi uma engaqokwa njengemeya yaseKuruleni ngemuva kokhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo uzoletha inhlanzeko aphinde ahehe abatshali imali kulo masipala. Leli khansela elifungiswe namhlanje lizimisele ngokufunda ukuthi lo masipala usebenza kanjani. I believe that with the knowledge
and the experience that I'll get from other councillors, I will be able to survive. Though I know that it's not going to be easy. It's a fight. I once went to council, I think last week Thursday, no? Yeah. I saw how these things are done. It's not a very friendly environment. Umengameli we-Action SA usenxuse ukuthi abantu baseningizimu Afrika bengambheki njengosaziwayo uKhumalo njengoba eke wethula uhlelo lokuqeda ngezidakamizwa ku-television kodwa bamhloniphe njengesishoshovu sizibophezele ngokuletha izinguquko emphakathini. Please stop calling Xolani. It's an insult to him. Xolani is not a celebrity. So Xolani is an activist. There's a huge difference between a celebrity or an activist. What happened is Xolani, I've always known him at a distance, watching his program, talking to the communities, family and so forth. uKhumalo wengeze ngokuthi ufuna ukuthuthukisa ukuhlinzeka kwezidingo nqangi kulomasipala. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uthi umdlalo wokungcweka neZambia ngomgqibelo kufanele bawunqobe noma kanjani njengoba phela uyingxenye yamalungiselelo omqhudelwano weAfrica Cup of Nations. Umdlalo phakathi kweBafana neZambia uyingxenye yamalungiselelo omqhudelwano eAfcon ozobanjwa ngonyaka ozayo eMorocco. Iwona kuphela umdlalo osaqinisekisiwe ukuzilungiselela ozodlalwa leli qembu ngaphambi kwalomqhudelwano. uBruce uthi yize noma iZambia iqelise emva kwabo emhlabeni kodwa ulindele umdlalo onzima. We are here now in preparation for the game of Saturday, friendly game, but for me friendly games don't exist. Every game we have to be focused and concentrated and trying to win that game, and it will not be different for this game. Bonke abadlali beBafana bangama-23 sebefikile eGoli ukuzozilolonga neqembu. We are in preparation for AFCON, and it's not the moment now to do some experiments of I have to focus everything on AFCON. iBafana Bafana izozilolonga eEllis Park eGoli bese libangise eGqeberha ngoLwesine ntambama. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulo Msimanga. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi aqhubeka lamathuba amakhulu emvula ikakhulukazi engxenyeni esenkabeni yezwe kwezinye indawo phelezela ukuduma konotho waseGauteng yonke nempumalanga phansi kwelaseFreystata kanjalo neKwaZulu Natal ikakhulukazi eduze kwentaba zokhahlamba nasengxenyeni ke esempumalanga ikakhulukazi ke lapha eStern Cape sisho sithi monke ngasentshonalanga ngamancane nje amathuba silindele ukuthi qhubeka nokubalela monke ikakhulukazi ke ogunyo lingaseningizimu sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa aqhubeka lamathuba athanda ukuba makhulu monke ke ikakhulukazi ko Rustenburg uyonke neGauteng kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha KwaZulu Natal ikakhulukazi ngasentshonalanga sisho sithi ke izoxaka inkuma ongena ikakhulukazi empumalanga uyonke namaphakathi neKwaZulu Natal ukuhamba njalo uyonke ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngase-Eastern Cape maphakathi nokho sikazi ngamafu ngasoguno liseningizimu liyengubalela mongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi sisho sithi South African Weather Service iyaqhubeka iyasikhipha lesixwayiso esilapha kusigaba sesibili semvula ezingathanda ukuba nobudumo nomngozi ebusuku bana namhlanje ikakhulukazi ke mongena lapha koNorth West yongena eGauteng kwelaseFreystata eduze kwentaba zokhahlamba sisho sithi eduze kwentaba zokhahlamba okanye entshonalanga KwaZulu Natal ngaba isigaba sesine kulozo ndawo kanti ke nakusasa singaqhubeka silindele ke isigaba sesine kakhulukazi ke engxenyeni esentshonalanga KwaZulu Natal sibe nokuqaphela kulezi imvula singathanda ukuba namandla ke ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kanti ke kusesesibili mongena eGauteng kanjalo nako North West iSouth African Weather Service iyasho ukuthi ke kuyabanda mongena ke ikakhulukazi lapha kusadana ngokwamazinga ikakhulukazi amazinga aphansi kuyofika kusasa kusempondo zankomo nokho akufani mongena ke eThekwini kanjalo nako Richards Bay ebusuku banamhlanje kanti ngohamba kosuku kusasa ngingathanda nje ukufudumala liyo ngokushisa kodwa lapha komhlaba yalingana enyakatho KwaZulu Natal nokho libe phakathi ke mongena ke kwelaseFreystata lifudumale koPretoria phansi mongena phansi lapha eStern Cape ngingathanda nje ukushisa kanjalo nalapha koVustile ngashisa likhipha umkhovetsheni mbukele ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba benu ubusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona ube nobusuku obuhle usale kahle.